Cela ukuvakashela khona sibhedlela. Hey, hey. Sobe ngibhizi kabi mina mfethu, hey. Kahle kahle ngalo ekudresela. Angithandi. Hayi bo, wisilima lona Sigedlema. Hey bo, ngisilima ngokuthi ngithi angithandi. Awukahle baba. Hey bo. Chantel, sacela ukukuvakashela mina. Mina ngiyakuthanda ukuhlala nawe. Mfethu ukuthi ngikhona nomngane wakhe kusho ukuthi nawe umngane wami ungangijwayeli kabi. Hawu, Serious ingane nje umngane wakho ungangijwayeli kabi. Sigedlema selahle. Okay, baba. Wathi uyaphapha inkinga yakho. Hayi, lo mjidi udla umuthi. Hayi. Yes. Mina namashifta. Mina zame ngingasiphe siwathola. Ngibona kanje. Kusi. Angeke shame. Wena usebenzisa umuthi weyintombi. Singabheja imali. True nas, ngifunga ngethuna kuwe. Kahlanyana. Kanti uzofa kufungwa ngethuna we baba lokukhuluma umsangano nje. Hayi baba. Ayikho into ephikayo. Ngisho nengane encane esanda nakuzalwa ingayibona le nto yakho. Uyathakatha wena. Awu indoda yangithuka phela ngokuthi ngiyathatha. Yazi mina ngikubophisa lento eshoyo. Hayi baba sengamane ungibophise. Wena udla umuthi weyintombi. And nami ngiyayifuna futhi lo muthi ngiyawudinga nje. Yabo njengoba awuzazi ukuthi ufuna ukuthini kumina, vele uthule. Futhi yazi nasambi futhi la mina ngihlale etolo. Asambi la. Up until wena uzokhuluma iqiniso. Uthathaphi lo muthi? Yona ngathi zokuncenga mina. Ngincenge enye indoda mina yona ntombazana. Ngiyakwazi uhambela ngedwa. Hawu, wendoda. Man, ngifuna ungikhombise phela le nyango ehambayo. Ngilinde. Hawu wendoda. Bafa. Ladies, can we pass? Hey, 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 mfana kithi. Ayikho lento yethu. Sashima inguna phakade nje mfethu. Hayi baba. Ilula lento baba. Yabo thina sifane vese uyidlalela ibhola nje straight sihlale khona eground. Ngoba le intombi. Hayi, nesicefe mfana. Baba yini ngane thatha. Hayi mina ngijolile. Ya. Imali bafethu. Uyibiza ngani into eqeda kwenzeka? Kungani le ngane bengelela wena wedwa ekubeni sihamba sobabili? Ndoda, izosiyani ngesicefe sakho? Noma ufuna kuzobe yimini uye kuba umngani nawe? Cha mfowethu, ukuthi nawe uyayibona le ngane iyayifunela la kuwena. Manje mina ngifuna ukwazi ukuthi kungani. Ngoba futhi right impela ngoba idlula manje awuyilandeli uyibuza lo mbuzo wena. Wathula manje. Ukuthi uyazi bafuma ngibuza ukuthi izongiphoxa. Yazini bafu. Lalela kahle echazele lento. Yabo leya ngane kade ithandana nomshana wami uKhaladi. So njengoba lokhu uyibona isondeza kumina nje mhlawumbe ufuna ukuthola indlela elula ukuthi ikwazi ukumbona. Oh, ubungasho ngani sonke lesikhathi ukuthi le ngane ibithandana noKhaladi base bahlukaniswa umphahlelo. Yeah, ngithi yabona-ke le nto futhi ubuvele uyazi besikuphi isidingo sokuthi ngize kuchazele. Hayi khululeka shame. Ngeke ngiphinde ngiyithi vu. Hayi kulungile-ke ndoda, akube njengamazwi enkehlile. Hayi Sambe futhi. Manje ngoba sesiqede ukubhala uqala ukuyaphi vele? Mina mntwana kuyaphela. Eyi awume wena. Futhi ukuyamfuna lo mfana lo. Aye eh because kade ngifuna ukubuza yona. Mina ma ngiyamfuna. Ngabo serious phela mina ngisana bhuti wakho omncane. Hawu kodwa kuyangathi usuyamfuna nje. Hayi, shakubona nje ngifuna. We hayi mina ngimfuna lo mfana kodwa ya yena u right kodwa ngathi uyayitshela nje. Hey mbonile kade. Hey, hey, hey. Siyaphila Khehla singezwa kuwena. Mntomdala ngabe ngiqamba amanga ngithi ngiyaphila. Hayi. Hawu, kwenzakaleni mntana wethu? Mkhulu, lo muthi lo nginikeze wona ngibona ngathi awusebenzi. Into oyenzayo nje ngijwayeza ney'ngane ey'ncane. Angazi kwenzakalani mina. Umuthi wami awukaze ungasebenzi. Inkinga yakhe isekuthenini awufuni ukulalela uma ukukhombisa indlela. Umkhulu uyahleka. Umkhulu uyahleka. Okay, ngitsheleke wena-ke umuthi wakwalalelwa kanjani? Wawangitshela ukuthi ngiwulalele umuthi. Ngithi wangitshela ukuthi ngigume ngiphalaze izokwenzeka lento engiyifunayo. Manje yini lento eyenzakalayo? Oh, wena mfana umthetho wakho uyadelela. Uma ukhuluma nami ugada amazwi akho ngoba izohloma lithatha. Ukuthi Hayi hayi mkhulu, bengingaqondile ukukhuluma kabi, ngiyaxolisa muntu omdala, ngicela ungixolele bandla. Eyi, Lalela-ke mfana. Ya. Uyothi uma uqeda ukugquma nokuphalaza. Ya. Usubuyela kumina uyangazisa ukuthi akwenzakalanga yini njengesifiso sakho. Hhayi angiyiboni inkinga lapho mkhulu, ngizokwenza njengoba usho. Wenze kanjalo-ke Khehla. Bye bye. Bye. Uthini umkhulu? Usuzofika nini la? Ey wena awukahle. Utshela uba uthi umkhulu wakho lengikhuluma naye. Inkinga yakho ukuthi uthanda iy'ndaba nje wena. Mana, wangithi mina nawe nje sinomkhulu oyedwa. Lo wakho wedwa wena umthathaphi? Ukhaladi. Sakaza ngenkulu impama ngikutshela usuke la futhi. Suka. Awu, okay, score. Ey wena ngizokusakaza wena. Yazi umuntu mhlawumbe ubuthakathi lento ayenzayo. Kodwa-ke sengiye ngilandele iy'yalelo zomkhulu, ngibone ukuthi kuyophelelaphi. Yo. Bafo manje bangiphazamisa. Hawu, hey, wafonela wena namhlanje. Ukwenze njani? Cha kanilutho, bengifuna ukubuza ukuthi ukhona yini uSkedlemba lapho. Hayi bo, uzomenzani ubhuti wena? Angiboni ukuthi angakujabulela ukuzwa ukuthi ufuna indaba zakhe. Hayi bo, uma wenza indaba zakhe, okungani ufonele mina? Uma ngicela ukufonela wena ngeke ngiphinde ngifone. Sacela ungiphe amanamba wakhe khona ngizokufonela yena ke. Lahlani, babe. Cishe ngilimaze ndibu. Hey, ngabe isuke yenzani le ndoda la? Hey, iyozwakala hey. Hayibo, ubhuti usebenzisa umuthi wentombi wena. Kuthiwa umfuna kangaka. Ungenze njani? Mhlawumbe amanqamu. Ukwenza sure ngitshelwe yona. Ngiyayidinga le nto. Themba ukuthi izosebenza. Baphela abantu. Hayi, sobisisa. Hhayi la madoda ngifuna ingene kahle yonke le nto. Funa yenzeke le nto engihlulwe ubala mina. Hayi siyabangena. Strong le nto. Eyi le nyanga ngathi njani. Shungathandi uyoza kume. Ha. Shit. Sekulungile. Abasho. Hawu, ndoda. Wenzani? Ey baba yini isidina? Umuntu asazi uyikhiphela inyongo wena nje ula ekuseni. Hayi baba uhambe ubuye. Hayi. Hawu, Shane, uyangixosha. Hayi xoshi baba ngibhiza ubone ubuye ubone nomsemini ngifuna ukuyolala mina. Ah, kulungile-ke Shane. Oh, hey mkhulu, imina. Ey mkhulu nginenkinga la. Lo muthi ngathi awusebenzi. Into oyenzayo nje ulongilandelanisa ney'ngane ey'ncane. Kahle kahle kwenzakalani? Ngaquma, ngaphalaza, akukho engingakwenzanga. Ngathi kuwe kumele ulalele umuthi. Umuthi awukuniki into oyifisayo uhlezi phansi bheke. Lalela, phuma lapho kini uhambe. Umuthi uzokuholela kule nto oyifisayo. Eyi, mkhulu. Hello? Fala lo muntu ifoni. Kodwa yazini, mhlawumbe angiphume izokwenzeka le nto. Heyi. Hey. Awungeni, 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 awungeni. Umthi awungeni, awungeni, lo mthi awungeni, awungeni, lo mthi awungeni, awungeni, lo mthi awungeni. Namhlanje elamanqamu. Ah, awungeni, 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 Humps awungeni, awungeni, Humps awungeni, awungeni, Humps awungeni, awungeni, Humps awungeni, awungeni. Yamanqamu. Nkonko. Sikanyamba. Nkonko. Sikanyamba. Nkonko. Hayi bo. Sikanyamba. Hayi, kuzongitshela kahle ukuthi yini kanti engaka yena efuna ukubhubha. Sikanyamba. Awu. Wena Jansen, siyakwazi manje ukufika la ekhaya wena uzofuna ukubhubha. Kube nangicela ukuthi ufike ungafuni. Ncayo kahle khalata ngizele wena la. Uphi Sikanyamba? Kahle kahle kanti wena yini le efuna ukubhubha? Awuhlangene uthi mina ngifuna Sikanyamba. Into ngabe uyangitshela nokuthi ukephi Sikanyamba. Kanti wena mfethu unjani nje? Aqala ngiphanqa ngiphathele usofuna ukubhubha futhi manje. Wena ungazongisanganela wena. Into engizele la kuSikanyamba ebaluleke kakhulu kabi. Futhi yazi nathi ngihambe. Into ngabe uyangisiza ngayo ukuthi ungitshele lena mase fikile ukuthi bengidinga. Cha mfethu ungahambi mfethu ahlale soba simlinde ibhodi. Cha wena mfethu awuyiboni mfethu ngizala izolo. Hayi mfethu umtshele mase fikile ukuthi bengidinga. Hawu mfethu. Jensen. Jensen. Uthi kunjani? Ey ndoda, Chancellor ube la ekhaya ekezofuna ubhola. Ekubeni aze afike mina mengimcela ngesikhathi sisathandana. yazi. Hayi ngeke shini lami. Ngiyakuzwa. And futhi lo buhlungu obuzwayo nami uma benguwena bengizokuzwa shini lami. Ayi ngeke, ayi ubhuti usenzisa umuthi wentombi ngeke. And nami futhi kumele ngiwuthole. Hayi ngeke, ngathi usuyagagamela manje shini lami. Into okumele siyenze nje wena kumele ukhohlwe ubuhlungu bekhanda. Same nje siyele esontweni ngamasabatha soyisabathela. Khohlwe nje ubuhlungu bekhanda. Hayibo mfethu, ngikhohlwa kanjani? Ngikhohlwa kanjani? Kushanisele uyangikweleta baba. Habe, angikali ukuya nawe esontweni. Kodwa kwamanje angakazi ukuphumelela shini lami, ungixolele. Hayi kulungile Shane. Oh, ngeke, ngeke. Hayi kulungile. Hey manje. Kwenzakalani phakathi kwakho noShantel? Hey, mfethu ngeke uyathanda ukukhuluma ngale ngane mfethu le nto yale ngane isingimi la. Mina ngijoli nengane encane kade kutshela futhi nawe. Hey. Hayi, ngiyakuzwa Shane. Kodwa futhi angikwethembi wena. Hawu. Ungenze njani ukuthi ufuna ukudla umshana wakhe iy'thende? Yebo ungenza kanjani loo nto? Khaladi umshana. Kodwa Shane nawe uyayibona le nto. Wena kufanele sibuye siyikhulume le nto yakho. Hayi bo. Hawu, iyona bafo. Sikhehlembe iyona. Sathola ngemali. Hayi baba Bafo. baba baba awukahle awukahle. Angisho nathi ungangithembi awuqhubeke ungangithembi. Hawu Sikhehlemba mfowethu. Hey hey. 50-50 Sengu mfowethu. 50 51 eyami le mali. Sikhehlemba awukahle. Hey baba ujiki. Hawu Sikhehlemba. Ha ha ha. Hawu Sikhehlemba. Hawu bafo. Hey baba. Bafo. Hey baba awukahle. 50 abafo mina ngiyajika. Hayi jika baba, hayibo. Hey, nangu umuntu. Hayibo. Hey, lento iyenzeka ngempela. Hayi. Yo. Mali engaka. Amkhulumele ngimfonele ngimtshele lento iyasebenza. Hayi. Kwenzeka kanjani? Lo mjidi unethonya le mali ngeke. Akukwazi ukuthi ngacosha imali phambi kwami kabili ngingayiboni mina. Hhayi ngeke. USigedlemba-ke naye-ke akasangicabangeli. Akasanginiki nanemali encane nje nami ngithi ukuthi ukuqinisa iphakethe kancane. Hhayi uSigedlemba ngeke ku-wrong akanabo ubuntu uSigedlemba.